Okay, ngicela ke ukuqhubeka, bazalwane. Ngiyaxolisa futhi ukwenza amakliphu amabili, bafowethu. Ish, u-2 hours mncane kakhulu ukufundisa nje, honestly. Bafowethu, angiphathi ke phela, yabona i-hour. Awu bafowethu, kahle nisho ukuthi sesingafundisa i-hour. Hayi bafowethu, hayi, hayi, thina hayi kule platform, bafowethu, mncane kakhulu i-hour, yabona. So bafowethu, nisixolele kakhulu, siyanicela nisixolele, nisibekezelele nje. Kodwa ke ngifisa ke ukuqedela le nkulumo noma le ndatshana elapha ku-Act. Sibuka i-transition, ushintsho, uguquko, shift. Sibuka ngiyivezela yona kamnandi ngama-angle angafani. Ngikuvezele yona ngokukhula, to grow, ngaphinda ngakuvezela yona ngokwe-transformation, yabona, ukuguqulwa guqulwa, ngaphinde futhi ngakuvezela, ngakulethela yona nge-side le-transition, yabona, ushintsho. Zonke lezi zinto ziphethe into eyodwa because ekugcineni ziphethe umphumela ofanayo, yabo. Ziphethe it's our goal ekugcineni, ukuthi wena ukuthole ngayiphi indlela, our goal is to reach to the same understanding. Iyona nto kakhulu le ebalulekile. Okay, right ke, lapha ke asiqhubeke kulapha ku-Act. Bengisakhuluma ke about the baptism, ukuthi the word baptism, it not means water, no, but the word baptism is the word baptizo. It's the word baptizo in Greek. Leli gama elithi baptizo lisho to submerge, lisho to immerse, yabona, lisho ukucwiliswa, yabona. So ziningi izinto umuntu angacwiliswa kuzo regardless of water, kuyezwakala. So ke it happens ubone usetshenziswe ubaptism, loyo baptism ongachazi amanzi, kodwa uma usu-check-a kwi-context uyabona ukuthi, oh, this is was not water but it was teachings, yabo. It was not water, it was njengaloya ubaptism ovele ngale kuloyo wesifazane ogama lakhe kwakunguLydia ku-Act chapter 16 from verse 13 to 15. He was already a God worshipper, wayekade vele ekhonza uNkulunkulu. So he was baptized to the teaching of uPaul efikile ke laphaya ngeSabbath day. So loya teachings loyana owavela laphayana awusiyo i-error, but i-error siyithole ngapha ke ngesikhathi ke oPaul beshumayeza leya Roman officer owayekade ngumlindi siboshwa, ngesikhathi emveni kokuba sebephumile. Lithi ke iBhayibheli, uPaul noSila base beshumayeza ke lomlindi noma lomgcini ziboshwa, yena nomndeni wakhe. After then base beyambhabhadisa. So ke loya baptism ovele kanjeyana usivezela ukuthi ungowamanzi because bebengeke bembeke ngaleya ndlela abambeke ngayo kwi-context. Indlela esenza ukuthi sithi ngowamanzi ingoba wayengakholwa lo muntu lo. Wathi mayekholwa, bese lithi iBhayibheli wayeseyabhajadiswa. So ukunikeza i-understanding yokuthi no, it should be water uma bekubeke in this perspective. Okay, right, ngicela ke sibuke ukuthi why we are saying this, it was an error. abayiperforma when they use the literally water ukufaka umuntu. One of the things, bathandekayo, funeke siyi-understand, umuntu osindisiwe, iBhayibheli it clarifies that he was death through Christ and he was buried through Christ and he was resurrected through Christ. Kushuthi ukufa kukaKristu, safa kanye naye. Makuthiwa safa kanye naye, kushuthi ke inature yethu yayikuye yesono. Ngesikhathi efa kwakukhona thina lapho, sasingekho physical but sasikhona kuye ngokwe-nature. Angithi iBhayibheli lithi ku-2 Corinthians chapter 5 verse 19, yena ongasazange isono wenziwa, futhi ke wenziwa into esasiyiyo thina, so kanjalo saba kuye. Kuyezwakala? So ke ngesikhathi efa sasikuye, engena ethuneni. Angilifunde leli verse leli ngoba nali la, just to prove this nje, bazalwane, bese ngiyayivala le clip le, then ke sizophinde sibonane ngokuzayo. Okay, asivule ke uRomans chapter 6 verse 4. Romans chapter 6 verse 4. Your old sin loving nature was buried, yes, was buried with him by baptism when he, Christ, died, and when God the Father with glorious power brought him back to life again, you were given his wonderful new life to enjoy. Uyezwa? So in other words, ngokwezono zethu esasikade sinazo, noma isono esasikade sinaso ngokwe-nature, okay, ngesikhathi uJesu efa, embelwa, sambelwa kanye naye. That was the symbol of baptism. Sambelwa naye for his death, ngokufa kwakhe, yabo. Asisekho isidingo. Alright, abanye abantu esishumayela nabo bayibuke in the perspective yokuthi umuntu osindisiwe, right, use born again, use born again, seyisidalwa esisha. Bethi ke umoya, bakubeka ngokuthi ke umoya omusha awukwazi ukuphila emzimbeni omdala ngoba umzimba omdala uzonuka, so funeka uyongcwatshwa, fune uyongcwatshwa emanzini, yabo. Okay ke, asilaleleni ke, bathandekayo. Amanzi ayesho the typology of death of Christ. Abantu ababefakwa emanzini kwakusho ungumfanekiso wokufa kukaKristu engakayi yena ekufeni. Kodwa yena uma eseze waya ekufeni, wena asisekho isidingo sokuthi uyokwenza umfanekiso wokufa kwakhe ngoba usefile phela. Wena usungenile ekufeni kwakhe, kwi-reality yokufa kwakhe, uyayibona? Mhlambe nansi into ekufuneka siyichaze. Ngesikhathi lapha kuma gospels sibabuka befakwa befakwa elokhuzeni, befakwa emanzini, kwakade kwandulela ngombiko ozovela kaJesu ozoyongena ethuneni, yabona? Because lapha eswini samanzi yilapho khona bekukade kuyithuna lokuphenduka, ukuphenduka komuntu obekade eyisoni enziwa eba musha, because uma esephuma emanzini kuthiwa-ke wena onjalo usuyisidalwa esisha, usunokuphila okuphakade ngokwe-Old Testament mindset. But-ke ngokwe-New Testament, bantwana benkosi, no, uJesu uma yena eya ekufeni wayeya nathi. Wayeya na nanti ivesi bafowethu, nangu Romans chapter 6 verse 4. Your old sin loving nature was buried with him by baptism. Yabona, ngokubhajathiselwa ekufeni kwakhe. Uyakubona, it's very clear, but ke angufundele naleli elinye so that mhlambe uzoba comfortable nawe, ungezwa ukuthi hayi, awuyizwa, ngoba bakhona abantu abanjalo ongayizwa into noma uyichaza laphansi. Asibuke-ke 1 Corinthians chapter 1 verse 13 to 17. 1 Corinthians chapter 1 verse 13 to 17. uPaul lo obhala la. I am so thankful now that I did not baptize any of you except Crispus and Gaius. 15. For now on, one can think that I have been trying to start something new, because beginning a church of Paul. Ngicela ukuliphinda leli verse. 15. For now on, one can think that I have been trying to start something new, beginning a church of Paul. Kune page break la. That is why ungizwa ngibreaka kanje, kune page break. Linqamukile, azange lingene endaweni eyodwa. Kodwa ke uPaul la u-emphasize ukuthi abanye benu bengaze becabanga ukuthi ngiqale into entsha noma sengiqale ibandla ekungelami engingasa represent uKristu. Okay. Bese yaqhubeka u-16 ethi ke, oh yes, I baptized the family of Stephanas. I don't remember ever baptizing anyone else. Verse 17, for Christ did not send me. For Christ did not send me to baptize, but to preach the gospel. For Christ did not send me to baptize, but to preach the gospel. And even my preaching sounds poor, for I do not fill my sermon with profound words and high-sounding ideas, for fear of diluting the mighty power there is in the simplicity. There is a simple message of the cross of Christ. Ngicela uma uyoshumayela kusasa nje ufunde leli verse, shumele ngalo. Uma uyoshumayela nje kusasa, ngicela ufunde leli verse. I pray umoya kaNkulunkulu ukuthi ukuhambele. You know, eish, angazi ngizothini, yazi. Ngicela uma uyoshumayela nje bese ubatshele befunde 1 Corinthians chapter 1 from verse 13 to 17. Ushumele nje ngalo leli verse. Uyayilizwa nje limnandi kanjani. Uthi ke ngokuba uKristu akangithumelelanga ukuyobhabhadisa, kodwa ukuba ngiyoshumayela ivangeli. Kodwa ke futhi ngishumayela ivangeli, angishumayeli, ngishumayela ivangeli nje elibukeka lidelelekile. Libukeka lidelelekile ivangeli engilishumayelayo. Aligcwaliswanga ngamazwi ajulile nanezambulo ezinkulu, kodwa futhi alilethi okungahle kuthusa abantu. Ayikho into engiyisho ebantwini engaletha ukwesaba novalo, ngokuba angihlanganisi Okungahle kuthuse abantu ubasuse kulento engizoyiletha engumlayezo ocacile kaKristu, ongumlayezo wesiphambano. Kusho lokhu Paul. Angigabanga ngamazwi, angigabanga ngezambulo ezinkulu, angigabanga ngama-terms akulesi sikhathi angangenza ukuba ngibonakale ngingumuntu okhuluma into enkulu nejulile, kodwa ngilethe umlayezo osobala okhuluma ngoJesu ebethelwa esiphambanweni. Angizanga ukuzobabhabhadisa, kodwa ngangizela ukuba ngizoshumayela ivangeli. Awu bafowethu, kodwa yeyi bafowethu, yazi yazi kodwa uPaul, ayi i-TLB le ibe ngifunda ngayo la, yabo. So now kukutshelani-ke lokho? So kukutshelani-ke lokho? Kukutshela ukuthi uPaul uma ekwazi ukubhala izwi elinje, ekhiphe imibhalo efana njengale, sekufuneke sekufuneka u-understande lokhu esiqale ngakho ku-2 Timothy chapter 2 verse 15. Accurately handling the truth of God, rightly divide the word of God. Sekufuneka u-understande lo bafowethu, ayikho enye into kufuneka uyi-understande la, because once wathi no, nakhu ngiyabona la kubhaliwe, no no no, akuzona zonke izinto ezibhaliwe ekufuneka sizenze thina, yabo. We must remain loyal with the word of God. As understand the audience esidila nayo. Uthi uPaul, angikhumbuli ngibhabhathisa namunye. Uthi yes, ngiyakhumbula ngishumayele endaweni ethile, baba khona engababhabhathisa, kodwa lapha phakathi kwenu lapha eKorinte angikaze ngibhabhathise abantu mina, ngokuba ngangingathunyelwe vele khona ukuzonibhabhadisa, kodwa ngangikade ngithumele ukuba ngihambise indaba ezinhle phakathi kwenu. Bafowethu, nali iqiniso elakhulunywa uPaul ekhuluma endaweni yaseKorinte. Kungani thina njalo sifuna ukuba sithathe izinto la khona abapostoli babesangena kwi-transition, babesafunda, besakhula, besaprogressa kwi-revelation yoku-understanda the realities of the New Testament? Kungani njalo thina sifuna ukubuyela backwards, backwards njalo? Sifuna ukubuyela emumva, asifuni. Khumbula amazwi athi uPaul, ngiyakhohlwa ongasemumva, kodwa ngilwelela ngaphambili la khona uKristu ekhona. Baphi abantu abasho njalo ukuthi no, ngiyakhohlwa ama-activities, ngiyakhohlwa ngama-practice ayikade enziwa ephethe the old Testament mindset, ngiyakhohlwa ngawo, kodwa ngiyazilulela ngaphambili lapho uKristu ekhona. Kuyahlanganiswa, kuyahlanganiswa, awuqondi ukuthi ayibo, ngabe yikholwa kodwa lingumJuda yini kahle hlele, yikholwa noma umJuda noma? Bafowethu, bafowethu, let us being honest, let us being, lithi iBhayibheli uma ungafunda u-1 Corinthians chapter 10 verse 32, uthi ke, don't put an offense, neither Greek, neither Jews, neither church of God. Meaning, uma sidila nebandla likaNkulunkulu, must separate, you must separate the church of God, separate. Bandla likaJesu malibe lodwa eceleni, amaJuda mawabe wodwa, okuzalwe nguKristu makuhambiswe kwaKristu, bangahambiswa komJuda. Okay, ngiyakuvuma lapha oPaul babekwenza, ngoba omunye uzovela ethi manje kodwa nakhu nje oPaul bakwenza. Yes, ngiyakuvuma babekwenza because of the influence, because of the influence. Babecindezelwa isikhathi ababephila kuso. Yingakho uPaul, yingakho uPeter ekhuluma la mazwi ethi izincwadi zikaPaul kunzima ukuba ungazi understand, especially if you are ignorant or an unstable believer, ngoba uzomfunda with the mindset yangemumva. Once wamfunda with the Old Testament mindset, vele wena onjalo akuselula ukuthi understand ukuthi uPaul wayekade pave indlela yokuba singene ngokuphelele to the realities of the New Testament. Isahluko esisha is the testament of the Spirit, is the testament of the Spirit, no practice, no customs. Okay. Oh, Jesus, my God. Right. All right. All right. Angithi uyayingabaza lento engishoyo. All right. Hebrews. Hebrews. AmaHebheru. Vula. Hebrews. Ngifunde leli verse bese ngiyavala. Hebrews, buyele nje straight. Ngase ngi-unquote. Hebrews chapter 9 verse 16. Ngithi angiphikisa, asifunde izwe ke. Hebrews chapter 9 16. Like a will that takes effect when someone dies, the new covenant was put into action at Jesus' death. His death marked the transition from the old plan to the new one, canceling the old obligations and accompanying sins and summoning the heirs to receive the internal inheritance that was promised them. He brought together God and his people in this new way. Full stop. Full stop. God bless you. Let us meet together next time, next time, next Saturday. Bafowethu, ngithanda firstly to appreciate and acknowledge to each and everyone abakhona la ngaphakathi. I know bafowethu ukuthi i-platform yethu, it seems like ihlanganisa kakhulu abantu aba very heavy in terms of understanding the word of God, and I know ukuthi vele ulindelekile ukuthi kube khona i-tension. Listen, akukho lula ukuhlanganisa abantu abagcotshiwe nguNkulunkulu endaweni eyodwa. Akukho lula, kubiza umusa kaNkulunkulu. Even uzobizwa kuthiwa shumayela kule ndawo, bafowethu, it's not easy. Angiphinde futhi, it's not easy. Sengiqedile ukushumayela, qedile, ngiyakhuluma nje manje. Bafowethu, let us pray one another, sikhulekeleleni uNkulunkulu esisize. Bafowethu, you know, These platforms, this platform esikuyo la, ungayibuka ngathi ncane, but ekuvalele la, so rich, so so rich in knowledge, so rich in God revelation, so rich. Nami ngiyadideka mangifisa ukuthatha umuntu engizozomshumayelisa ukuthi kambe ngizokhetha bani, because each and every one ola ngaphakathi, bafowethu, I tell you, I never miss ukuba ingxenye yale movement, never, never. And sisazothola abantu all over the place. They will come in numbers. I have faith, I have faith. Abasazoqhamuka bewufinance lo msebenzi, abasazoqhamuka bewuthathe, bewulifte to another dimensions la thina singacabangi khona. I do have faith of that. So bafowethu, siyabonga kakhulu leli thuba esinalo la lokuphinda singene phakathi kwenu, sibe nesikushoyo. Siyabonga kakhulu. UNkulunkulu, bafowethu, akanenze kahle. Sizongena osukwini olulandelwayo lwangesonto. Sekuvale kusile, bafowethu. Kusele nje a few minutes kube isonto. Abaningi bayokhonza ey'ndaweni ezahlukeneyo. Bafowethu, take care of yourself, be loyal, be loyal, philisana kahle nabantu, bafowethu, philisana kahle nabantu. Umhlaba awukho right manje, so each and every move oyenzayo abantu bayayinothisa. Hlala kahle ey'nhliziyweni zabantu, ungalimazani nabantu, ungalwi nabantu, but keep yourself cool. Haleluya. Ngiyabonga kakhulu-ke. Nkosi yomusa inibusise kakhulu. Ngizoshiya amanamba ami la for the purpose of if there's anyone or mhlambe ofisa ukufinyelela kimi, mhlambe uyangifonela, ufuna ukubuza something concerning iy'fundo esiba nazo, u-free kakhulu ukuthi engakwenza lokho. Namba zami zithi-ke 067 06 069 514 4108, 069 514 4108. Mawushayela nje kulezo inamba uzomthola. Another thing, bafowethu, siyafisa kakhulu nisisize, nisilekelele kuma-platform lawa amanye esinawo. Sinawo ama-platform from YouTube, sinawo, nginayo i-platform yakwa-YouTube, Dispensation of Grace. Mawungena lapho, sine-page lethu lapho esiphosta khona ama-clip ney'ntshumayelo esike saba nazo ngaphambilini. Go there, bafowethu, nisi-support, ni-like, nenze everything, bafowethu, engasenza ukuthi sikwazi ukufinyelela kwabanye abantu, bekwazi nabo ukuthi besizakale, bethole lo kubusiseka lokhu esikutholayo. Sikhona ku-YouTube, sikhona ku-TikTok, sikhona ku-Instagram, sikhona ku-Facebook. Ku-Instagram, bafowethu, ningangifollowa, Christocentric 3. Ngikhona ku-Instagram, Facebook. Ngicela, bafowethu, ningifollowe, ngikhona ku the Dispensation of Grace, i-group, i-page esinalo le organization elikhona. Siyanicela, bafowethu, sicela nisifollowe, nisilaykhele if there is a need ukuthi nisilaykhele. Khona ku-TikTok, Dispensation of Grace. Cela, bafowethu, ningene, like anything, bafowethu. Participation yenu, it means a lot kithi njengoba singabantu abakhuluma izwi phakathi kwenu. Nisisize nje, bafowethu, to share ezinye zezinto esizikhulumayo nabanye abantu. Kanjalo umlayezo uyakwazi ukusheshe ufinyelele ebantwini, kwenza ukuthi kube lula ukuthi sikwazi ukusheshe sidominate, siwine lo mhlaba, because uma kusadominate esinye school of thought, vele ngeke kube lula ukuthi wena uyithole indlela yokuthi ukwazi ukugijimisa i-message iflowe kahle. Uzoyigijimisa i-message kodwa with a certain limits because of awudominate, awunikezwanga ispace ukuthi ukwazi ukuphefumula. Bayibhekile i-move yakho ukuthi lo sombamba la nala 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 nala. So abangathi asingathi sitha sisiplanele ukusibamba somewhere, bese-ke nathi sicindezelana sisodwa. Kuyezwakala, bathandekayo? Kodwa asizameni indlela ethile yokuthi sikwazi ukuthi silekelela, supporta umuntu ophethe umlayezo onjengowakho. Khona amazwi ayeshiwo umpostoli uZulu long ago engawabamba, ayekade ebalulekile ngendlela emangalisayo. Usengudokotela manje, he was honored being a doctor. Wathi support your co-worker, bless your co-worker, pray your co-worker, offer for your give for your co-worker. Okusho ukuthi ngamanye amazwi, uma sisebenza njengethimu sisonke, lokho kuyakwazi ukusinikezela ukuthi umsebenzi uhambe kalula. Ingcindezi, akufuneki ukuthi ungushumayeli uzwe isisindo sabantu, ngathi abantu bahlezi lapha kuwe emahlombe. Into eyenza lokho is because of the tension of your of of inhliziyo zabantu, yabo. Kanti uma sisuke senza umsebenzi owodwa, akufuneke kube khona ukudonsisana okuba khona, kodwa kufuneka uyikhulule inhliziyo, yabona, wazi ukuthi this is my brother, this is my sister, this is my senior, this is my pastor, this everyone funeke ebe nayo indlela yokwenza izinto ngendlela kufanele kube ngayo. Bafowethu, uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Uma umuntu ekubusisa, nawe iba isibusiso kuye. Uma umuntu ekuphilisa, nawe iba nendlela yokuthi I acknowledge, thank you so much, God bless you. So bafowethu ke, yilokho nje ebengithi ke angikushare in this moment. Now sengiqedile ukushumela. Ngiyabonga kakhulu ke, bathandekayo. Ngiyayibongela ukuba nendlebe nokulalela ey'ntweni esisuke sisikhuluma la. Feel free if ufuna ukuba nemibuzo ethile concerning ama-subjects noma izinto esizithintayo la ngaphakathi, wamukelekile ukuthi ukwenze lokho. Bafowethu, i-platform le ingeyenu, ingeyethu sonke. Manifisa ukuthi nibe nemibono engahle nibe nayo ngayo, you are free, you are welcome, as much as izokwazi ukuthi isi iphakamise iflege lasezulu, iphakamise iflege likaKristu. Lokho kuyosijabulisa kakhulu. Asifisi ukuthi umsebenzi siwuthathe siwuvalele kuthina, kodwa umsebenzi kufuneke kube umsebenzi okwazi ukuzi-operate wona, uyizalele ama-ministers, uyizalele abantu bawo. Siyabonga kakhulu ke. Nkosi yomusa ayinibusise kakhulu, nibe nobusuku obuhle gameni likaJesu. God bless you, amen.